ngoba asazi ukuthi uNkulunkulu unplante for how long a Hopewell Christian Center. Futhi asifuni ukuthi sithi thina you're gonna be here forever. Is it right, Michael? Okay. Ngilungisani mntana. Ningilale bafundisi wami. Amen. Ngoba asazi the church ukuthi uNkulunkulu ubeke for how long. uNkulunkulu sometimes akamplant umuntu forever kanje. Kuba ne period. So asifuni ukuthi sithi thina you will be here forever. Ni ingcebo zikaNkulunkulu. Asazi ukubizela uNkulunkulu. Kodwa mzukwane kufika isikhathi sokuhamba kulungisela imaki yakho. Mzukwane kufika isikhathi sokuhamba sibeko nino ndiseho. Ningasuzi. Yeah. Cela ukusho njalo nje. Ningashiphi. Amen. Injalo. Hamba ngokuthula. Hambani ngokuthula. Serve in notice. Serve the man of God and hand over. Baba, ngikusevile for so many years. Baba bekangibeke ngiyihead ye team yabavangeli. Today that position namhlanje I'm returning it to Baba. Khona ungishayile izandla ngizwe. Amen. Baba bekade ngiphathi ibandla lonke ngibe second in charge. I return that position today kuBaba. Amen. Bese kuthi ngicela uBaba ngithifatshe. Ngoba nina abazalwane yebane ninje namhlanje abanye bena zange ba discharge emasontweni. Amen. Kwavuka ekseni ingasekho kulelo sonto lelo. Yeah. Yeah. Ingilo sazikwazi ukuthi ukuphi wena. Wena ngabe dala othola umsebenzi. Ingilo sizaba nephasela lakho zambe ziyakuthi ukuthi ukhonza. Asikwazi ingilo ngoba awuzange udischarge kunesonto waphuma kilo. UNkulunkulu order nedecency. uNkulunkulu wathi khonza Hopewell Christian Center mawuthandaza into zakho uyosihlisela eHopewell Christian Center. Iboss lakho le. It's a pro box address yakho le. UNkulunkulu makusakutholi Hopewell Christian Center abakufuna Assemblies of God, a Christian worship, a faith mission. uNkulunkulu sivele oh baba. Thina sikhule kuneposi. Sikhule ngesikhathi seyincwadi. So uma ngabe upostmaster ehamba nencwadi edeliver incwadi. Wena makafika kule address le uhlala kuyo athi uyideliver incwadi. Bathi laba abahlala bathi no uNkambule akasahlali la. Upostmaster akareyi lokishi lonke efuna uNkambule. No, upostmaster uthatha iball pen. Yayazi lento ngama upostmaster. Le bicycle yakhe. Amisi bicycle abhale emuva kwenvelope. Unknown return to the center. Angifuni ubhala ngemuva encwadi bese lencwadi buyele emuva. Mabuyele emuva eposini bese yathatha ibisela kulabantu abayithumelile. So ingilosi bazikuthola ukuthi awusekho kulesonto usonto kilo sivele sibhala ukuthi inkosi unknown return to the center. Umsebenzi wakho ubuyele back. Indoda yakho ibuyele back. Zonke izinto zakho zibuyele back. Lokuthi inkosi akwenza anguzwa udalwa ukuze uNkulunkulu uqoqoma kakhulu. So mase kufika isikhathi sokuhamba ndisekhona nosibeko. Niyasibiza futhi sizonirelease sindischarge sinike isibusiso sokuhamba lokamsebenzi. Kuleyo ndawo. Indaba noma ame ningamthola